Hola lo. Hola Masphera umbizeleni la. Njengoba kubizile la, ngifuna ukutshela ukuthi amantombazane kumele asithele ama-gift namhlanje thina siwathengele kusasa eValentine. Ya Masphera yazi uqinisile. Pho ucabangiswa yini lento leyo ishoyo? Ingoba ithini ehlale siwathengele amantombazane kanti kulo nyaka kumele sithengelane sonke. Uyangizwa? Ya ngiyakuzwa Masphera. Awusho usunayo yona intombi phela ngijwayele unganayo intombi wena. Eyi umuntu ufanele edayiswe lesi sigqoko. Hayibo. Yini into efika kuqala uChristmas noNew Year onyakeni? Yazi, fanele ngithole umuntu engizombuza leyo mbuzo. And ozophendula ngizomnika 50 rand. Awu nangu ubhonyinja. Ebhonyinja. Ya. Cela uze la boy. Okay, sure ngiyeza. Hayi bo, uba le ntombazane ohlangana nayo. Hawu, igama layo angilazi cabanga. Kodwa inamba yakho nginayo. We uyapayiza nawe kodwa ungcono kodwa wayithatha inamba. Ya, ungcono ngoba ngayithatha inamba. Yazi masiphera udola samshaya kancane. Ya, uqinisile udola samshaya kancane. Yazi mina ngisamhaleli wena umhaleli. Hayi mina ngisamhaleli nje ngabona kahle kukheqa. Ya, iyona le nto engenza ukuthi ngimhalele. Ngisahalela ukumshaya lo, ngijwayela kabi. Hayi uzohamba wedwa bekugxoba ikhanda bebekugxoba ikhanda. Hayi mina ungangifaki. Ungasabi. Ngeke ikubambe inkunzi. Isabamba iy'nkunzi phela wena lasho. Ngeke athi idasi yakho mina ngizoyitshontsha engiyitshontshe. Hayi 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 ngeke. Ngiyadlala ngiyadlala ngiyadlala. Mfethu, ukubuza la. Yini into efika kuqala uChristmas noNew Year onyakeni? Christmas. Christmas? Mhm. Musukuhlanya wena uNew Year. UChristmas. Lalela, usoyigwaza, izwa ngami, uNew Year. UChristmas angithi wena usowajwayela ukubamba inkunzi kakhulu awufundanga esikoleni. UChristmas. Shuthi la bafana abangishaya ngasangana ingqondo. Asambe sobuza noma ubani uChristmas kodwa. Mina ngithi uNew Year. UChristmas UNew Year uba ngasikhathini? uba ngo-12. U-12 suke singasekhona ngakusasa. So sekukakusasa So uNew Year oChristmas baqinisa ngasikhathini. ngo-12. So uChristmas Uwona oqalayo phela. awuqali, qala uNew Year. Qala uChristmas asambe sobuza noma ubani. Asambeni. Asambeni. Sho sinakho. Sho, Ah njengoba ngikubizile la kodwa ufuna ukutshela yona. yini lento ofuna ungitshela yona? Eh angazi noma uzoyizwa kahle lento le. Ayi lapho uma ngicabanga ngathi ngizoyizwa. Kade ngicabanga izolo. Cabangani? Udada ngibusela into zakhe zonke. Into zakhe, Ya, uqondisa istaff sakhe. staff sakhe ya. Hayi umuntu udlalile ngami la. Angidlalanga ngawe. Pho uzombuyiselela kanjani into zakhe? Mina Awubusela namhlanje. Awumbusela namhlanje fana. mina ngifike ngibe impimpi ngizotshela wena uqeda lapho uzombuyisela izinto zakhe. Lo muntu usazophinda ayidayise lezi zinto. Mhm. Ngeke sayidayisa. Hayi okay. Ngineshow yalokho mina. Hayi mona ishona. Pho yini leyo iphethe la? Kodwa so staff sakhe la udola. Yazi mina bengitshela i-gift le yona intombi yakhe ngenxa ye-Valentine. Hayi, angisebenzi indaba yama Valentine mina. Shobile fana. Hayi okay. Asambe sekuyena udola. Hayi angifuni. Awufuni? Ya, Hayi bo, usinakho usebenzela abantu wena. sebenzela wena. Manje phona wagoloza. Hayi ngiyagoloza ngeke ngiye lapho mina. Azi nakho ngenze ungaholi. Hayi noma ngangahola anginendaba. Futhi ngisaphinde nami ngikusebenzele uma ungeke uze ungiholele. Lungile ngizohamba ngedwa. Hamba. Hey yazi uMacici azuzongixolela-ke yini? We Macici! Yebo. Seqalile wangiphendula kabuhlungu. Sawubona Macici. Ngiyaphila wena unjani? Manje wangiphendula kabuhlungu kanje Macici. Mfethu hayi anginasikhathi sakho. Cela uphenduke Macici sikhulume. Ngilalele mina. Macici, ngiyaxolisa ngakho konke lokhu engakwenza kuwena. And futhi usisi wami uRelato wayengihlohlile ukuthi ngenze lokho kuwena. Ngangaqondile mina ukwenza and futhi ngangingafuni. Ngakho-ke engizokutshela kona namhlanje ukuthi nje ngiyaxolisa futhi ngicela ungixolele. It's depend ukuthi uyangixolela noma ungixoleli yini. Ngiyakucela. Sho Caravan. Sho. Ngisiza homework yesiZulu. NesiZulu sekuhlula. Ya mfethu sengihlula mfethu. Ayi okay, qala unayo imali. Ya nginayo. Malini? 5 rand. 5 rand ngokuphuma ngeshikunye nophelana abawu-2 lapho. Ya mfethu ngizokunyusela-ke imali. Malini? 20 rand. Ayi okay, mfethu ngiyakuzwa lapho. Hayi mfethu correct ye mfethu uma ungizwa. Ayi okay. Yes bafethu. Sure. Hayi mina angazi ke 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 kodwa fanele uxolise kuthina sonke ngoba inini eniyaqala into mase ngasakwazi ukuyimela. Abo lento eniyiqalile fanele nikwazi ukuyimela. Macici, ngiyakucela-ke mina njengesayidi lami sengiyayixolisela. Engasekho uRelato, sengiyayixolisela mina. Okay, awusho-ke Macici. Angazi noma uzokwazi yini ukungenzela lolu sizo lolu. Ngifuna ukuthi ube uphathina wami for i-Valentine. Abo masusho njalo ke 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 ke. Mina angeke ngithenge lutho. Uwena ozothenga. Ha, khululeka cici lami. Mina nje ngizoyithenga yonke into oyifunayo. Isho nje singaba abangani. Sure, my cici lami. Yazini, uDola akasayibambi inkunzi. Sehlezi pheza isibhamu ngoba uyayiprotect. Enhlekha ningitshele noba u2. Yinto efika kuqala uChristmas noNew Year. UChristmas. UChristmas? Eh. Uyahlanya wena. Angihlanyi wena wayeyini esikoleni? Ngidubula usukhuluma amasimba yeso. Okay, ngixolisayo, ngixolisa. Tshelani ningitshele noba u2. Tshelani mina uDola. I-answer right. Yinto efika kuqala uChristmas noNew Year. UChristmas. Still ngisakutshela uyahlanya wena. Nolwandle mama. Ekade ngagcina sobonana nini kodwa mama? Kusasa. Hayi okay, sobonana ke kusasa. Ngiyakuthanda mama. Sobonana ke. Bathi uMasiphere. Yeah. Angiyakuzwa ngikuzwa ngile mfana usukhuluma nemama. Eh ngikhuluma nalo impela. Vele angizange ngalokho mina. Uze Ngifuna uDola. Eyidola ngimazi, angazi noma ngisamsebenzela noma kwenzakalani ngaye. Usoyisilima wena mfana yezwa. Usoyisilima. Ngani manje? Udola umsebenzela wena. Angisamsebenzeli. Uwena uhlanyayo Dola. Lento yakho yokubamba inkunzi seyakudidisa ingqondo. Buya ibuye ingqondo uKhisimusi ofika kuqala. Sazi ikhanda yena. Isibhamu siyaphi manje? Ehlisa isibhamu. Uthe wena kwa usayibamba inkunzi nje. Yazini futhi letha le Adidas yakho. Awumfethu ka. Hey baba. Hey Adidas. Awumfethu ngizothethiswa. Letha. Mtshela umakho mayefuna uyoyithola kuDola. Dola sign. Awumfethu. Inkinga yakho isidomu. Usele. Nawe. Hamba. Besazi ukuthi uzobamba inkunzi vele. Futhi ngizothethiswa ke mina manje. Futhi uyahleka mfethu. Uyalu. Yekeni nomsebenzela. Ngalosusa imshaya ngalo. Eish. Wena umshaya uDola. Samshayisisa futhi. Imali lento bangani vele. Hey angisakhumbuli yazi. Lalela-ke uma umbona uDola uthi ngiyamfuna. Nami ngisamcinga kodwa uma ngamtholi umtsho uthi ngiyamfuna efike kumina sizwana. Mengimtshela kodwa. Umtshela ukuthini? Yini manje le present entombi yakho le? Cha, istaff sakhe lesi. Ikhala lakhe. Ikhala lakhe? Ya, lelo Lethela kumina mina ngizodayisa. Uneza yena uDola hayi wena. Akodwa nje isipani sami lesi. Hayi. Yase ngifuna ukwazi ukuthi sasozongithengelani. Kwahle bo ukujaha chomi ngizokuthengela iValentine yakho. Mfethu sengijahile ngempela yethu. Kanti wena wazi yini ukuthi iValentine iyimfihlo? Eh mfethu yakonje ey kodwa mina sengifuna ukwazi uzongithengelani. Ngizokuthengela iValentine yakho. Okay ke. Mhlawumbe uyazi. Mina kodwa angazi. Yindaba uDola engamhloniphi uZethu? Ngazi ngempela indaba. Ayi angazi nami. Ngiseke ngezwa kancane engathi kuthiwa nje uZethu uyamkhuza uDola ukuthi engayibambi inkunzi ngala ngasekhaya. Yazi nje ngilokhu ngizwa kancane, ngizwa nje kancane lezi ndaba. Inkinga ukuthi lezi ndaba bethu ziyangihlukumeza ngoba uDola umesha impilo zabantu. And uyayimosha ke ke uyayimosha. Akubona ngibamba inkunzi. Eh loya ngiyamnyenya nje mina. Wathatha iPhone yami. Wathatha isigqoko sami. Wathatha i-Adidas yami mfethu. Ey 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 ngavele ngaphampekani ethu. Ngaphampekani. Ngathi nje ngifike ekhaya wathi ma iphi i-Adidas yakho. Awe izinto sitshe madoda. Awe, Chenene. Shosho. Bathini? Ngakubona athi uhappy nje mfethu ziphi? Ayiphethe ngangaba kanjani happy ukuthi usuyothola ifoni entsha ethu. Ifoni entsha? Mm. Wena othola ifoni entsha? Mina ekhaya bayongithengela. Ayisho nakini bayahlanya kini ngathi saba nginkunzi kanje esibukwa. Phela ngabaqambela amanga leyo. Impama, impama ematafuleni wena. Hayibo, ngiyakutshela ukuthi ngiyadlala wathi iphi ifoni yakhe. Leyo ethenga imali yakhe. Athi nkosi yami, wangibhanqa namabhodo. Awe ma, ayi shame ngiyambonga. Cha uma uyayishubisa ke. Eh wena uma wakho njani? Hayibo mina uma uyashaya uma kodwa phela mina ngiyamtshela ukuthi ma ungangishayi. Mina noma sine timetable yokuthi namhlanje uyangishaya kusasa ungishaya namhlanje uyangishaya. Ukuyibona imethe esikoleni ukuthi yena uyasho ukuthi sekuzongena ba leyo mana sine timetable. Mfethu uthi ngihambe uma ngaze aphinde angiphinde. Kwahle bo uyashaya kini? Mfethu ukwahle. Hawu, phela kini phela wena ushawa. Owahle isicefe nje. Hey, nawe uyathanda ukuphapha. Hey. Oma benimele banispoile, anispoilwa nini? Aha. Hawu, lapho mina batshela iqiniso-ke ekhaya bathi ngeke bangithengele ifoni. Oh, ubo wena nkosi yami. Kodwa siphumele lapho-ke mfethu. Wahamba kanjani-ke lapho ngesikhathi leya ngane sengishaya ngokhwela? Ngangi ayi mina ngisenqena ukubamba ikhandle yalo asuku. Angana Yavele yangishaya ngokhwela ngaphuma nje leya ngane. yo. Kubuhlungu kanjani. Kodwa vele yona ushimane ayikho into engikutshelela yona pheseli. Cha ukusala ngikaze ngiqoje mina. Sho mayokati. Sure. Indaba uthulile ngasikhathi doleza sibuza ukuthi yini into efika kuqala uKhisimusi noNyuyi. Mina bese bengekho into engizoyisho mina mfethu. Awazi ukuthi yini into efika kuqala uKhisimusi noNyuyi? Ya ngazi lutho mina. Nakhona futhi thulile ngasikhathi ubhonyinja bemphuca obhaqa bakhe. Ebese mina ngifuna udola ngibulale la. Bengeze kubulale bekufuza ugolozi. Ah wena uzohleka mase ngibulala la udola. Bengengihlebe bengizokusiza mfethu. Awungeke ngamane ngathi ngiyivale umlomo wami. Ukhuluma ukuhlupha. Awungeke. Ufuna udola ngibulale. Ngcono nibulale lodwa udola. Weyekela mfethu vele ni wena mfana nje. Ayihamba vele wena ngincingi. Oh. Sure snaka. Sure Bhoninja. Sure. Cabanga uzethu sefuna ukuhambisa idakamizwa cabanga udola. Ha, ngathi kwakuyena nje oyimcikayo le ndaba yokuthi badayisa idakamizwa sekuyena futhi omhambiselayo. Mfethu ngize ngipimpe cabanga mfethu uqeda lapho uyayithatha aphinde uyayibuyisela asilo muntu udlala ngami. Yo, udlala ngawe ngempela mfethu. Yo. Indaba futhi uhamba ubhaqa abasisi bakho. Wena mfethu udola laphayana ungibambe inkunzi mfethu. Thathe i-Adidas yami. Wena ayi nawe uyabhayiza ke nawe. Kodwa udola akadlali kanjalo. Udila nama Adidas kuphela. Hayi udila nawo yo. Ayimele sihambe uyotshela uzethu yabo. Manje ngimtshele. Lapho uzethu uzokusiza yabo. Mhm. Ayi asambeni. Asambeni. Ya macici, Sure ethi njani? ngiyaphila. Mhm. Awu bamba ifoni manje indaba. Ethi sorry ethi. Ulinde bala? Hey first lo muntu namanje akafiki isikhathini vele manje. Buka besikhathini usibonga bethu athanda ukudlala ngami. Sixoleleni izolo. Buka ke manje wenzani? Eh? Sibonga. Yena wena ulinde bani? Khona engize kuyena mina la. Ubani lo? Ayihlangene ke nawe ke ke leyo. Uphethe amakhekhe la. Phethe amakhekhe. Sidleni phela. Awusidleleni? Oh noma celebrate. Ah ah ah. Okay kodwa. Hawu iValentine sidle amakhekhe. Ngiyo celebrate nentombi yami nje. Ngiyayifiki bo isikhathi. Ngikukhombisa isikhathi bo. Ah kodwa. Asidle amakhekhe. Yomala. Oh ngabe mina phela engifunza wena kanjani? Ngathi uyahala. Hayi, nawe mi ngifunze nawe. Yes Hawu. nenyoni. Awumayogathi. Yeah. Angiyezwa ke nithi ufuna umsebenzi mfana. Ya, ngiyawufuna impela. Manje awusho ubufuna kudola. Ya. Kanjani ubudoda sidakamizwa ngala? Cha phela mina bengingazi ukuthi ngisanda ukufika ngala ngifuna umsebenzi nje mina kuphela. Usafunda nje wena? Ya, ngiyazi ngisafuna kodwa abazali bami abazi. Yabo ngenzele ngifunda ngala ngenzele ngisebenza ngala yabo. Okay, yazini ke. Mina ngivuma ukuthi wena usebenzele udola sizwana. Yeah. Udola ubambe inkunzi la. Dayisa ama drugs. Odwa manje usamile ama drugs. Inkunzi yadume ngawo manje. Yeah. Into engiyifuna ngifuna usebenzele mina mfana sizwana. Yeah. Ya, angifuni ukudola. Uma udola futhi uzomosheka. Sizwana. Yeah. Ya. Manje ke usuqashiwe usebenzela mina uZ sizwana. Yeah. Nazonke. Hey, yazi angihlupha nale phone hey. Asho wedu. Sure. Aphetha wazimbona uZet. Hayi angikaze ngimbone namhlanje. Ayi, mfethu sami sibhekana naye mfethu. Yini indaba nimbheka? Mfethu kuba mfethu bamtshotshela obhaqa lo mjitha cabanga. Uqobhaqa basisi wakhe. Ba baba laba basisi wakhe kanje. Ya. Pho nibheka uZet kahle. Ya. Ya, sosiphelezela mfethu sami sombheka. Soba u3. Hayi vele nami ngibhorekile vele sambe yabo. Sambini. Maye pho. Ayi Awuhlede wena nje. Awubiza ngenja mfethu. Uzoyenzani? Hayi okay mfethu. Udola phela. Ngoba phela uphethe isibhamu mfethu. Mfisi niyajola le ndaba. Asijoli nkosi yami. Hayi dula mfethu ngephi uthathe Sazi yami. ikhanda yena. Kwabhiyani yabiza. Ah, mfethu. Uqatita sihamba. Ha! Wangisiza wangitshela. Hey, Letha. awungicede kodwa. Wena ngeke ngibathathe obhaqa bakho. Ujabulane kuhlaba ngempama. Hawu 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 kanjani? Seniyaxabana njalo. Roma no Uwena nje Juliet. uqala indlu ya mfethu. Salani la nijole. Enjoy Kodwa ngicela lo ifoni yami mfethu. hawu. Uhlekani, uhlekani, uhlekani. Umashi ifoni yami. Iwadla udola namhlanje. Ntombi yami naye angiyazi nanokuthi ikuphi. Fana nokuthi umuntu akanantombi. I-Valentine celebrate Ifoni yakho mfethu. Nazi impahla. Sina negame. Bekungidlalisa. Angifuni. Awufethu. Angifuni. Adidas sinetsho. Hey, letha. Yabo, ngigqoke engitshontshile manje angigqokile imali yami. Hey. Ye baba. Adidas. Hamba mfethu, gijima. Gijima nje. Bilonga kumina lezi zinto. Nazi boyimpatha. Ngiyalizwa nonke la sinakhala udola uyanibamba inkunzi la endaweni. Wena amacico usubhucuka uthi udola obhaqa bakho. Kodwa ubuthula ungakhulumi. Angazi ukuthi ubuthuleni buhleliphi. Kodwa la kodwa abawuthola semzela udola la. Nako Hayibo. Nangijo omunye. Lo kuthi mdala ngabe ngamkhaba. Yabona manje udola ngisasimfune. Senze noma yini esiyifunayo kuyena siyamshaya noma samdingisa la endaweni uyahamba. Akabulawe. Akashiswe. Akafi. Nali ithaya. Nasi isitswebhu. Nangu mina. Kusola. Ngamginqa. Ah. Azi nike somdedelalo ufana lo eqale mawusahluleka sangena thina sizwana. Yebo. Hayi sisonke kulena. Phansi kodwa phansi. Phansi. Yo, laba bafuna ukushaya udola kuzomele umtshele udola ngale nto le. Yo. Mfethu uzombambela leli thayi mfethu sawuchama ne. Usuyabaleka. Usuyabaleka. Akashaya naye. Sizomshaya. Mfethu, uTshaneni uyeza. Yazi ngithi ugqoke i-Adidas. Hayi angigqokile. Uthe uTshaneni anginqenile. Ba manje uTshaneni. Tshaneni lo uhamba no CJ. CJ. Oh. Yilo kade umbamba inkunzi ngasikhathi ena ethola ifoni entsha. U-CJ loyo angithi? Eh. Akhuleka. Indawo yabo uzoyilungisa fast. Uyayizwa leyo nto? Uthi ngabe ibona. Uzu, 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 uzu. Bambeni! Nayi le nyoni, singidile nayo. Tshelani, awuye khona. Yesidoda. Khala ngani ndoda amakati akhala ngobisi? Eh baba ngikhala ngefoni yami baba le wayithatha azini mfethu ngicela ifoni yami. Awume kancane. La khona amafoni awu-3 iyona yiphi-ke la? Nayi mfethu ifoni yami mfethu. Kusho ba uthi ithathe. Ifoni yami mfethu le. Kusho ba uthi ithathe. Yazini wena awungazi. Mfethu manje mfethu ngaba nefoni yami. Bafethu, baxoxa manje laba. Ya ngempela bayaxoxa laba. Mfethu athi ufuna ifight nje mfethu. Mawubona kanjalo baba. Shisibhamu phansi. Singikhipha izinto ezibalulekile. Oh yeah, beats made this. Purchase your tracks today. Ngisho ngisho Babakho ungathola nge-Adidas. Iwasho wena. Eklabie.